Nina bakambomboshe omnyama nazi indaba ze1KZNTV nifundele uphilano kaCebekhulu kwamzimba umntwana uyakhuleka sanibonani. Nazi indaba kwizona esithizo ezihamba phambili namuhla. Ingwiji khwebu Kosolwa ngokubulala Iphoyisa waseNewcastle uthi sazoshaya isidudla kanti wesifazane Ushawe Ngenduku WASHONA. Sanimukela nina bendloveni amandla kweindaba ze1KZNTV. Kube nengwiji khwebu namuhla enkantolo kaMantshi eMgungundlovu maphakathi nelakaMthaniya ecaleni lowesilisa osolwa ngokudubula kabulala Iphoyisa lesifazane ngesikhathi elihambisana noza kwabendaweni esigameka ababebizelwe kusona sokushawa kowesifazane. Ummeli kaZamokuhle Vezi uthuzwe kuthiwa kamaphoyisa amvakashele ejele laseNew Prison ayomazisa ngamanye kamacala azokwengezwa kulawa amahlanu abhekene nawo. Inkantolo izwe ukuthi kukhona elinye icala lokushaya ngenhloso yokulimaza kabi ebelivuliwe ngaphambi kokufika kwaleli elifakele ukubulawa kwephoyisa. Kube ingiji khwebu namhlanje la enkantolo yeMantshi eMgungundlovu lapho bekuhlezi khona icala lowesilisa uZamokuhle Vezi osolwa ngokudubula abulala iphoyisa lesifazane uNomkhosi Dlamini. Ummeli wakhe uVezi utshele inkantolo ukuthi akakwazi ukuqhubeka necala njengoba amaphoyisa ebekade emvakashele ejele laseNew Prison ayomazisa ngokuthi ke amacala akhe asengeziwe. When those consultations with my client were attended to yesterday, I was not even informed about it. But even if I am prepared now, my preparedness will mean that even if we proceed now, it will have a matter and will have to be postponed for supplementary affidavit. And I'm also mindful of the fact that yesterday I was in this court and I was advised that the court on the 13th will be sitting for the last session. And obviously any party head matters will have, if they are in care, they will have to come in court and have to be dealt with next year. But I don't want to put myself under that because I need that information because it must be clear to me. Because obviously I don't have, but there are charges that have been pending. I'm not aware. Kanti ke iMantshi uNaitesh Banesari utsheleke yena umsolwa ukuthi ke kukhona elinye icala elikhona ngaphambi kwaleli ke efake lona lokudubula ke abulale nalokuzama ukubulala. Leli ke elikhona ngaphambilini elafakwa ngawo ke uNovember elokuthi ke washaya ke owesilisa khona endaweni yaseSinathingi. Mr. Vezi, just to bring to your attention, there's a further count of attempted murder which has now been added. It's alleged by the state that on or about the 5th of November 2022 in Snatin, in the district of Pietermaritzburg, you did unlawfully intentionally assault Sukulu Mohlokwane by hitting him with a stick on the head with the intent to kill him. Do you understand, sir? Ubanesari ube esehlehlisa leli cala ehlehlisela ke ukuthi ke umsolo ezoqhubeka nokuthi afake isicelo sakhe sebhayili. Mr. Vezi, at this stage your matter is being remanded until the 20th of December 2022 for a formal bail application. At this stage, your legal practitioner is to take further instructions in relation to count 5, which has now been added. In custody at this stage, sir, your bail application will proceed on the next occasion. You may stand down. Leli cala lizoqhubeka mhla ku-20 kuZibandlela kubona lonyaka. Ezindabeni ze1KZNTV ngu-Ayanda Dube ngisemgungundlovu. Umengameli weqembu Team Sugar South Africa uMusa Thwala ophinda abongisakela meya kumasipala keNewcastle uthi kuba kusopolitiki kakuvimba ukuthi kanzibandakanye nezemidlalo azithandayo ngoba nawo unempilo ke ngaphandle kwepolitiki. Uthwala usho kanjena ke kulandela ukugxeka kwakhe ngokusabalalwa kwevideo yemoto yakhe edlala umdlalo wezimoto waziwa phecelezi ngokuthi ukushaya isidudla nokuvela imbiko ethi imphunyukele lemoto kwalimala abantu abebekade bebukela kodwa yena uyakuchitha lokho. Lena iyona nkundla yezemidlalo okuyinqandu stadium yaseNewcastle ubekade kubanjelwe khona umdlalo wezimoto ngempela sonto osabalala ezinkundleni zokuxhumana la bekusolakala khona ongusekela meya eNewcastle ophinda abe umuholi weqembu elibizwa ngeTeam Sugar South Africa umnomzane uThwala njengoba ekuveza ukuthi impela kukhona imidlalo bekade ekuyona kodwa akekho umuntu owalimala. Since ngikhula ngangikwenza lokhu so ngase ngikuyekelile for past 15-20 years ngoba angithi uma ukhulu uyahamba uyosebenza uyahamba ubuye ngangihamba ngisebenza koMpumalanga yonke leyo nto umuntu waseyimayini so bangicela bathi sagcina uyazi lento cela ungene kayi1 wenze hayi nami msakaza iqiniso ngangena
ngangena nami ngijikeleza nje kancane kancane ngoba into vele yabona iyafika hey wayenza segazini but ke okube sewubhlungu umsakazi lamampungu kuthiwa ena kwalimala abantu kwafa abantu imoto ehamba yongena kubantu ongalona iqiniso umsakazi mayibona ivideo ucameraman wayelapha phezulu wayemele nje naye washaya amatayi wasiyashaya ungqimphotho wena walaphana okumnandi futhi ukuthi ucamera zange alimale saxoxisana naye uthwala eqhubeka echaza uthi njengabaholi bomphakathi umphakathi kuzomela ukuqonda ukuthi nabo banempilo abayiphilayo ngale kwepolitiki ingakho lapho kula event kwakhona wonke abantu bamalokhungana bakwa traffic kukhona nama ambulance i24 kukhona wonke umuntu wayekhona even nama water tanker yonke kwakuyi event ekhona lana esemthethweni so mina njengesikhulu sakwamasipala outside ama-parameters omasipala ngiyi-community member outside ama-parameters omasipala nge-spare time sami ngumuntu nezinto engizenzayo ipolitiki iyadepressana kakhulu so uyadinga ukuluzinapho ukushaya umoya leli qembu belisanda kulahlekelwa oyikhansela layo ka-Ward 31 okusolakala ukuthi uwayikhunga uthwala echaza ngalokho uthi njengeqembu banelisekile ngendlela okwenzeka ngayo futhi abakhololwa ukuthi ukhansela wabo ukhumalo wazikhunga ngahluleka ukuyibamba ngakusho nasemngcwabeni sokulandelela ngoba sisalindile namanje silinde i-postmortem and eziningi inkulumo ezikhulunywa ngoba sihlonipha imindeni asifuni nokuentertainer siye sathi nje asithi ukulinda sithola ama-result e-postmortem bese siyaqhubeka senze ezinye izinto ngoba khona abantu abayakhuluma lapha ukuthi enezayiphuma imoto ingena kodwa singazi ukuthi izabobani ngoba ngalelo suku lelo into eyasithusa kakhulu unamagada amabili kodwa ngalelo suku ayengekho so sathola ukudideka ukuthi kwenziwa yini lokho uthwale phetha uthi ukholelwa ukuthi ipolitiki le ebidlalwa ngoba kukho okwenzeka futhi alikho necala elivuliwe kanye nembiko yabezimo eziphuthumayo bakuveza ukuthi akekho umuntu olimele kude bohosibisi ngiseNewcastle ufuna kubulungisa umndeni kaHlengo Dlamini oneminyaka ngama-39 yobudala obehlala endaweni yasemahlongo emzinto ogwini oseningizimu nesifundazwe saKwaZulu-Natal osola ukuthi ubulawe yisoka lakhe ngokuthi limshaye ngenduku washona phambi kwabantwana babo abane ekhuluma-ke neziko lezindaba umbhali igambusho yilungo lomndeni likamufi uthi umufi wahamba-ke ekhaya emncane kakhulu wazohlala nalona wesilisa uthi ube ukudla kwenduku mihla namalanga eshawa phambi kwabantwana bakhe njengoba-ke egcine elendulele eliphakathi ufuna ukubona kwenzeka ubulungiswa umndweni wowesifazane uHlengiwe Dlamini obulawe ubaba wabantwana bakhe abane ngenduku esetshenziswa uma kungcweka izinsizwa ngesonto endaweni yakwamahlongo emzinto ogwini oluseningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal umbhali igambushe oyilunga lomndeni kamufi ulandise ngokwenzeka ngelanga lesigamenko because ubesephila nje into yenduku zonke izinsuku beyinto yenduku uHlengiwe so siyafisa ukuthi athole ubulungiswa especially njengoba ehamba emhlabeni phambili kweingane zakhe zonke zibhekile siyafisa ukuthi ingane nazo zithola icounseling zithole nje ukulapheka ngokwengqondo usubulawe ngomphini because beyifihlile induku izingane zayiveza induku because izingane zibonile induku la ifihle khona babazo zihamba ingane zoyikhipha induku ngoba wamshaya waze wamdlokodla ngomphini wayinduku la entanyeni kuyikona ngoba nembobo la utho kuyikona ukwenza ukuthi kumkhipha umphefumulo umfowabo kaMsolwa uthi umfowabo bewumuntu onodlame ehlala ngokushaya umama wezingane zakhe uthi naye unenxeba lokugwazwa uyena uMsolo ubese edlulisa amazwi enduduze emndenini wakwaDlamini nginanenxeba lakhe and mephuzile nje umuntu ohlale elwa sonke isikhathi ehlale eshaya uma wengane hlale ngimkhuza kwaye mina buya ngithuka abuya athi yini ngoba umoya wengane zakhe ngiyamhalela yini isikhathi engilimaza uma wekade lahlekelwe olethu wakhe kodwa umuntu engimbone ngathi benemali uyena yena lo kwase kusuka lapho ke sidumoke salwa kwaseyangigwaza la ezansi uvalweni uHlengiwe bewumuntu wabantu nathi besimthanda bengenankinga nathi noma kukhona lokho kobe umuntu obeyiphuzela udadewabo kaMsolwa usivezela induku okuthiwa isetshenziswe uMsolo ukubulala umama wezingane zakhe uthi uMsolo ubeyinkathazwe emndenini wabo ngoba ubenodlame kakhulu
Umsola ubekhathaza nale cast isinikesha zakhe beshaya nje umthetho wakhe ngisho noma nawashona ndiweni kunesibasi sakhe sesando. Ngani mephuze nje behle ngasendlini yami eshona khona afike khona amlwise kwakunendli kathayela umjondolo uyemshaya igodo zingivuyela ngiyobheka ukuthi kwenze njani afika ngikhapheza ngikhiphe eminyango ekseni ngiyobheka ngifike sasangikhulumisa athi ngene indaba zabo. Imizamo yokuthola ukuphawula kwamaphoyisa esifundazwe ngalolu daba iphunzile. Ezindabeni ze1KZNTV kubikuza Amando Sicele ngisemzinto. Uhlalo weqembu le-Action SA KwaZulu-Natal uzwakele Mngcango segxeka isitatimende esenziwe yiqembu elingakaziwa i-Activist South Africa okuthiwa lisungulwe ngabaxoshwa ke-Action SA abamsolwe ngokuthi ukhulume iphutha ngokuthi wamukela uChris Langa owayeyikhansela le-DA eThekwini. Lokhu kwenza emva kwesithangamsa leli qembu njengoba belamukela amalunga avela kumaqembu ahlukene alinganiselwa kwama-33. Nakuba kususa umsindo ukwamukelwa kwamanye amalungu avela kwi-DA, i-NFP, i-ATM, i-ABC kanjalo ne-ANC abekade amukelwa iqembu Action SA osukwini lezolo ongusihlalo waleli qembu uthi banethemba lokuthi ukwamukela kwalamalungu izona inkombe ikhombisa ukuthi abantu balangazelela ushintsho. Namhlanje si-Action SA KwaZulu-Natal sijabule kakhulu ukumukela amalunga amasha eqembu ikakhulukazi labo simukela abantu abaqhamuka amaqembu ahlukene kodwa abaningi babo baqhamuka kwiqembu le-DA. La sikhuluma amakhansela bonke abantu namhlanje simamukela bengamakhansela amaningi e-DA nabaholi abanye abanezikhundla ezihlukene emaqembini ahlukene okubala kuyo i-ATM okubala kuyo ne-ABC. Sijabule kakhulu namhlanje ngoba abantu asebethe bafuna ukusijoyina ngoba ngithe mangiqala ngathi ngeke ngihambele abantu ukuhlukana kwabo ukubheka ukuthi siyafuna ukukhanda iqembu la wonke umuntu waZulu-Natal kungabi iqembu labantu engazi ukuthi abantu abasuka i-DA kuphela kodwa namhlanje sambele bonke abantu yikho namhlanje sinabantu mawubheka abantu abasuka ngaku-ABC, DA, ATM, ANC, EFF besilindle abantu abawu-33 namhlanje-ke yize abanye begcine bengafikanga ngenxa yendaba e-transport kodwa ekugcineni sijabule kakhulu nje ukuthi namhlanje sikwazi ukumukela abantu abathi bafuna ukusebenza nathi nge-Action SA ngoba silungele thina ukuthi singene okhethweni 2024 siqinisekise ukuthi futhi asibe nje iqembu elibalwa njengamaqembu amancane sizoba iqembu lamaqembu amakhulu sizoba amaqembu amathathu amakhulu izoba ibala i-Action SA. Uthi abazimisele ngakho ukukhulisela leli qembu limeleleke kuzona zonke izifunda ekhona esifundazweni. I'm really excited that today we actually have members from different organizations. We have some members mainly also from ABC. ABC, I think, is a party from Mavundla who decided to give eThekwini to the ANC, despite campaigning against the ANC. Despite the fact that people rejected the ANC, but he decided to give power back to the ANC. Okunye kuvesula umncwango ukuthi njengamanje sebekubhekile ukwenza amalungiselelo okukhankasela ukhetho oluzoba ngo-2024 nokuyila ababheke khona ukuthi bakhule kakhulu kusona isifundazwe saKwaZulu-Natal. I-Activist South Africa okuyilona qembu okuthiwa lisungulwe abantu abaxoshwa kwi-Action SA nakwi-DA lithi umncwango ukhuluma iphutha mangabe ethi uChris Langa owayeyikhansela laseThekwini useyilungu labo ngoba nabo bazokuthi uyilungu labo. Imizamo yokuthola uChris Langa ayiphumelelanga. Kutebogo Sibisi ngiseThekwini. Ake sithi ishelele itolo mbukele siyabuya nezinye zeindaba zethu. Nena bendlovana amandla siyaphinda siyanemukela kwiindaba zethu ze1KZNTV naze kuyizona indaba zethu ezihamba phambili namuhla. Ingwiji Khwebu Kosolwa ngokubulala Iphoyisa waseNewcastle uthi sazoshaya isidudla kanti wesifazane Ushawe Ngenduku washona. Umphakathi wasemanzi Mtoti eThekwini KwaZulu-Natal ukhathazekile ngokuphepha kwawo ngokwezempilo kanye nokuphazamiseka kwamabhizinisi abo ngenxa yokungalungiswa kwengqalasizinda ehamba isindle. uPeter Castins uthi sekupheleka iminyaka emibili kwalimala indawo ephehla kindli Athlone Park Pump Station egcina kisini intanta ngaphandle nokuphoqa ukuba ke bazenzele izaba zokubhekana nalesi simo kepha bese kuba nhlangazi muka nomoya.
Ingqalasizinda engekho esimeni eindaweni ezakhele umasipala iTheku iyaqhubeka nokuba inkinga ikakhulukazi leyo ehambisa indle. Lokhu kuze njengoba amalungu omphakathi asendaweni yasemanzi Mtoti esazwakalise ukukhathazeka ngokungalungiswa kwesiphehli osekuphela iminyaka emibili sadicelela phansi kanti kuze kube manje asilungiswa. It was completely vandalized. There was no cable left, there was nothing left. And it took the municipality quite a couple of weeks to get the pump going again. But apparently the pump was not working properly. And all the sewer overflow pushed back into our line, back into our system, and overflowed in our car park, and then flowed into the stormwater system that we've got over there, and then flowed into that sort of area over there, which is completely flooded with sewer. Iphunga elingelihle lizwakala uza kude njengoba livimbanisile lapho kugeleza khona lo doti. Lesiphehli sibude buduze nendawo yokudlala igalofu nesichaphazeleke kakhulu kwazise udoti ungenela kuyo. Lokhu kuphoqe laba ukuba ke baqhamuke nendlela yokugwema udoti. Bathi ke ukufika kwezikhukhula kakubanga umthelela kepha kuhlikihle ulusawuti esilondeni. We then started digging this hole over here to put a septic tank in so that we are completely offline from the municipality. This is not the first time that has happened. Previously the pump backed up, that was about 2 years ago, and so it is not a problem that only occurred now. It was a previous problem as well. And every time it happens, then the sewer pushes back into our lines and obviously overflow. Kuzokhumuleka ukuthi imeya lo masipala isanda kutshela izwe ukuthi ke amabhishi aleli dolobha abevaliwe ngenxa yokungabi sesimeni kwalo ulwandle kwazise indawo eziningi zibhekene nalo ngadlo ukuchitheka kwendle igelezele olwandle sezikulungele ukwamukela inkumbi zabantu ezizohambela leli dolobha ngalamaholidi. Ilungu le-IFP esishamthetho lisola umasipala ngokungabi nohlelo olucacile lokubhekana nalenkinga. What's concerning is the impact that it's having on the lives of the community around here, the direct impact on the golfers like we can see on the left here. And there used to be a huge bird life and, animal life. They all seem to have disappeared. What is disturbing is this problem is going on for the past 6 months, and the will of the city doesn't seem to be in place. I mean, an area like this, a recreational area like this here, should have been prioritized, but there seems to be no will on the city to prioritize it, or the pace of prioritizing this is very slow. Indida WASHONA.1KZNTV kubikuntombi khona mvubungisi eThekwini. Lo bengukhomishana amaphoyisa wesifunda umkhanyakude enyakatho eKwaZulu-Natal uJenene Bhekuyise-Langa uthi ivangela behleze lishumela ngelokuziphatha kahle kwamaphoyisa. Khuluma neziko lezindaba le-1KZNTV usothole ngenkathi evaleliswe empangeni uveza ukuthi umkhulu umsebenzi abawenzile ukuzama ukulwisana nobugebengu bokutshontshwa kwezimoto ziwelisa umngcele waseMozambique. Uchazwe njengomuntu obenamava futhi obesebenzisana kakhulu kahle noza kwabo ukuzama ukuletha ezokuphepha nokulwisana nobugebengu emphakathini owakhele isifunda umkhanyakude enyakatho nesifundazwe iKwaZulu-Natal. uJenene Bhekuyise-Langa owake waba ukhomishana esifundazweni iKwaZulu-Natal nobesephethe isifunda umkhanyakude uveze ukuthi kumele amaphoyisa ahloniphe umsebenzi wawo angasitholi okanye azibandakanye nezinto ezibhedayo. Kanti uLanga uphinde waveza ukuthi mkhulu umsebenzi abawenzile ukuzama ukulwisana nobugebengu bontshontshwa kwezimoto ziweliswe umngcele waseMozambique kusona lesi sifunda umkhanyakude. Ngiyahlala ngibatshele ukuthi kufanele ukuthi le ndawo le noma lo msebenzi bawuphathe njengezikhali zamantunga umsebenzi wesiphoyisa. Umphakathi uma sekufe isiphoyisa kusho ukuthi umphakathi nesizwe sesifile. Kuyisimo sokuthi kufanele bekusingathe ngobunono. Ma kukhona phakathi kwabo
abenza izimo engafanele kube nakho ukukhuzana ezintweni ezingalungile abazenzayo labo abasuke bethi baphuma endleleni. Manje ngiyacabanga ukuthi bayaqhubeka kulokhu umuntu wasekuphembile kulwisena naleso simo. Indlela esasizenza sihlangane nomphakathi silwisana nesimo esikhona lapha nesokuthathwa kwezimonto zeqiswe umngcele. Ngiyindawo le ehluphahluphayo kodwa uma ube nendlela yokuthi ubambisane nomphakathi. Lo ubambe njengokhomishana kusona lesi sifundo umkhanya kude isihlanganisa iMangozi Ngwavuma, iJozi nomhlaba uyalingana ihluhluwe, uhlabisa kanye nomtubatuba. uBrigadier Sibusiso Cebekhulu uthi ukukhula bakufunde kulanga. uCebekhulu uphinde wancoma kakhulu amagalelo kaLanga kulomkhakha wezesiphoyisa kanjalo nokuthembeka kwakhe. Ziningi izinto azenzile ikakhulukazi in terms of leadership. Uma ubheka indlela asebenze ngayo uGeneral Langa uyathola ukuthi wonke ama attributes leadership abephelele kuyena. Into yokuqala nje integrity. Ube umuntu owethembekile futhi esifaka lesi sikole kuthina sokwethembeka ukuthi masethembeke nanokuthi sibe nayo understanding ukuthi ubuphoyisa kuwona umsebenzi but it's a calling. Lapha amaphoyisa asuka kwisiteshi ezahlukene abeyingxenye yomcimbi okuzovalelisa uJenene uLanga. Ezindabeni ze1KZNTV kubikuThabani Maphumulo eMpangeni. Lo ngusakela mengameli kwenkantolo enkulu KwaZulu-Natal ijaji uMjabuliseni Isaac Madondo usenxusa abantu bakuleli kuba bazijwayeze ukufunda ukuze bezothuthuka ngolwazi. Ijaji uMadondo lisho kanjena likhuluma ngenkathi inyosi yesilo kuBuzetsheni Mdletshe ethula incwadi yakhe equkethe umlando waseMdletsheni neqhaza elibanjwe ngamakhosi kwizingonyama zesizwe sakaZulu ebiyethula kwisigcini makhukhu eseThekwini uMkhumbane Museum. Umcimbi wokwethula kwencwadi yenyosi yesilo uBuzetsheni Mdletshe ubuseqophelweni eliphezulu njengoba ubuhanjwe nangosazwayo kanye nabantu abaqavile einhlakeni ezahlukene zomphakathi. Phakathi kwabathuleka izinkulumo zabo bebongelela insizwe yaseYisayini kube ngusekela mengameli wamajaji enkantolo enkulu kwelikaMthaniya uMnquhe okhuthaza abantu kuba bafunde. Ukubonga inyosi zibe khona ngaphambi kwakhe. Inyosi yokuqala kodwa uyinyosi yokuqala ukuthi ibe nalomcimbi la kuzoba khona incwadi eyosala ibe ifa lezizukulwane nokuba abantu ke bengathanda ukufunda la inkinga esinayo bahlula nje ukufunda iphepha ilanga ukufunda angathi akona into abayikhuthalele kanti yona phela yenza umuntu abe nolwazi oluyilona angakhulumi nje amampunge nezinto angazaziyo kodwa akhuluma into ayaziyo ayiqonda kahle. Le ncwadi ke iqukethe okuningi impela njengoba uzoyifunda ngeke azayisole kepha uzokreza koGwansile mayithanda aqede kavula umbhotshozela yoduva phezukomlaza bese edla ihongo maqeda eshayisa entwala. Eyokuqala inyosi ebhale incwadi iphila isho nomsebenzi ewenzile ibuke emuva kokhokho kuze kuzoba sesilwane esikhothema kuze kuzoba sekungeneni kwalesi iqukethe konke lokho cishe umlando wonke wobuZulu iuqukethe ngoba lapha nje khona ibongo sisukela enkosini usenza ngakhona angizenzanga zabazinde uma ngangenzela nje ukuthi uma nje uke wayifunda nje cishe isigamanyane singaka nenye inkosi usuke ubambile umbuso wobukhosi bakwaZulu wawuhlanganisa kumqoka ukuthengwa kwale ncwadi kodwa ngaphezulu kwakho konke kimi ngithi ngethuleke umthwalo ngoba bekuyisifiso sami ukuthi lokhu engikwaziyo nengikubonile nengikwenzile ngikuqophe phansi ukuze abayosala abanothando bathuke beshona khona lapho bekubuka bafunda ukuthile. Bekuwumsebenzi onzima ke leyo ngoba inyosi iyimuntu kamoya. Kusuke ngakhulumi nje umuntu kodwa ithwele wonke amakhosi. Nokulalela kwami ke kulumbaniswa nalokho ukuthi kumele ukuthi ikwazi ukuthi ngembuleleke mangilalela amazwi enyosi ukuze
ngiwahumushe njengoba enjalo. Kule ndawo bekubanjwe konakele umcimbi uMkhumbane Museum ingebaluleke kakhulu esizweni samaZulu njengoba kulapho kunedlinza khona lendlovukazi uThomozile kaJezangani wakandwandwe ozala kisele sanda nakwebuza umdlokombane vukume ngentaba vukudla amadoda sesishophela imbenambene inkabe enkulu kaBusho obukhali kayivuma ungene ejokeni. Ake siphinde sithi shelele idolo umbukeli siyabuya nezinye izindaba zethu. Asibonge siphinde sinamukele nisabukele indaba ze1KZNTV nazo kuyizona ezihamba phambili. Ingwiji khwebu Kosolwa ngokubulala Iphoyisa owaseNewcastle uthi sazoshaya isidudla kanti wesifazane Ushawe Ngenduku washona. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli bezo 17.29 kuyidola laseMelika bengu 21.02 kupondo waseBrithani libengu 18.14 kwi-euro yase-Europe intengo yegolide yona ime $1,771.22 ounce kuthi intengo yalo ngahluziwe yona bengu $79.35 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Abaphathi beqembu lebhola lombhoxo lama-Blue Bulls bazibophezela ekutheni bazomeseka umdlalo waleli qembu benyamalele uSibunkosi aze besesimene ke sokubuyela enkundleni. Leli qembu leBulls einsukwini ezimbalwa ezidlulele likhiphe isitatimende lapho lidalelwe khona ukuthi kuvula icala lokunyamalala komuntu emaphoyiseni ngoba bese kuphela kamasonto amathathu engatholakali lo mdlali. Nakuba ke izikhulu zaleli qembu zingafunanga ukudalula imininingwane ephelele kulolu daba nokho kweze kuvezile ukuthi lo mdlali zigcine zimtholile kuboka emalahleni eMpumalanga okulapha egonyolo ke khona ngencindezi abhekene nawo njengomdlalo wezombhoxo nokuholela ekutheni kabone kungcono ukuba azivalele endlini. Ake sibhekana naso isimo sezulu esingalindeleka. Nina bomlilo othathu uShubhanganga washisa ikhotha zasedlebe kokoshane esemabedlana. Kamzimba umntwana nethimba lonke le indaba sithi khumu kuze kube ngokuzayo.